Kanti omunye osonkondlo bakuleli odume kakhulu nowaziwa ngokuba umqoqi wendondo uKwazi Nsele enkandla Mahlatsi Amnyama usethembise lukhulu kwi-albhamu yakhe entsha azoyikhipha ngoFebhuwari. Kanti sikhumbula ukuthi lo sonkondlo i-albhamu yakhe azoyikhipha ngeyesithathu kukhona i-albhamu yakhe yokuqala ethi Iphupho likaThulisile nawe eqambe ngoma wakhe. Kanti i-albhamu yakhe yesibili ibisithi Diye Nomathemba nalapho khona bekwi-albhamu ebebheke kuyo kakhulu abaculi bakaMaskandi. Kanti njengamanje uthembisa lukhulu kwi-albhamu yakhe entsha ezophuma kulo nyaka ngoFebhuwari esihloko sithi Isango lasekhaya. Kanti kusenjalo kune-series yakhe asanda kuyikhipha ku-YouTube ekhuluma ngezinto ezithinta abantu empilweni nezimo ababhekane nazo ezama ukulwisana ne-GBV ebizwa ngokuthi The Poetic Group Therapy Session, nokuyi-series ebuka yenza kahle kakhulu ezinkundleni zokuxhumana. Buka uLesihlethule TV siyakubingelela noma beyaqala ukungena ku-YouTube channel yethu, ungakhohlwa ukuncofoza subscribe button ukuze siqhubeke siwethulele zonke ezingenayo. Sawubona. Bengifuna ukukutshela ukuthi kwesinye isikhathi awukwazi ukudedela izinto ezikubuhlungu empilweni yakho, ngoba kwesinye isikhathi izona futhi eziletha injabulo empilweni yakho. Okuphela kwenjabulo futhi uyitholayo le empilweni yakho. So, bye bye.